Ngqongqoshe wezokuthutha eGauteng uGidibone Diale-Tlabela uthi-ke baningi abantu abathatha amaphepha okubhalisela izimvume zokuthutha izingane zesikole kepha abawabuyisi. Umnyango obubambe umhlangano neziphathimandla kanye nabanikazi bamabhizinisi okuthutha izingane zesikole esifundazweni eGoli namhlanje. Umphathiswa wezokuthutha eGauteng uthi ngonyaka owedlule bangu-1500 kuphela abantu ababhalisela izimvume zokuthutha izingane zesikole, nokukhombisa ukuthi baningi abenza lo msebenzi ngokungekho emthethweni. Uthi kulesibalo bangu-500 asebeyitholile imvume yokuqhuba leli bhizinisi. Only 1,530 something have applied since last year when we started this journey. And today you are more than that number. Uthi umnyango useyinhlelweni zokubalungisela laba abangakayitholi imvume. On that 1,500 and something, already 500 plus have operating licenses. Their vehicles have been roadworthy. Then 1,009 are in the process of being issued with operating licenses. Ebantwini abangu-600,000 abafike emahhovisi omnyango ukuzothatha izincwadi zokubhalisa, bangama-54 kuphela abantu abawabuyisile. Ever since we started this, how many people came to our offices to look for application form? 600 plus came in the past 2 weeks. How many has brought the forms back? Only 54 people have brought the forms back. Umphathiswa uthi umnyango uyazwelana nabanikazi bezimoto ezithutha izingane, njengoba leli bhizinisi lingayingenisi imali eyanele. Kepha uthi lokhu akusho ukuthi basebenze ngokungekho emthethweni. Uthi bazoqhubeka nokushaqa izimoto eziqhuba leli bhizinisi ngaphandle kwezincwadi ezigunyaziwe. Izinyathelo zokuqinisa ukulandelwa komthetho emkhakheni wezithuthi zabafundi eGauteng zilandela ingozi eyedlula nabafundi abayi-14 eyenzeka eVaal ngoMasingana. Kwatholakala ukuthi yayisiphelelwe yisikhathi imvume yokuthutha abagibeli yomshayeli wemoto eyabandakanyeka kule ngozi neloli. Lo mshayeli, u-Ayanda Dludla oneminyaka engama-22, waboshwa watheswa amacala ayi-14 okubulala, amathathu okuzama ukubulala nelilodwa lokushayela ngaphandle kwemvume egunyaza ukuthutha abantu, i-PDP.